Angiboni yonke phela asho ukuthi amaphutha wena wabona umuntu bese hambile mengabe sakhona awabona ubone yonke into isahamba kahle ngoba wena into okhothisa ngayo imali mase unginikeza imali uqedile wena awukho hlezi usendleleni njalo Ayikhona indlela engenza ngayo bhuti ukuthi unkosikazi wami abuye ezekhaya eyiphi indlela ongenza ngayo baba angazi noma mhlawumbe angavuma yini noma singahambisana yini ngalokho ngoba mina ngiyabona akakutsheli kodwa ungitshelile mina ukuthi izinto ezimbili nje akayibalanga zonke kodwa bese eyikhiphile ezimbili angekho happy ngazo wena bhuti wami ungavuma ukuyoba ifinisher nje angithi wena uyaphefumula umuntu awu ngeke uthathe yobekwa lapha kwi-room divide mina ngibekwe khona so uma uthi ubekwe kwi-room divider uqonda ukuthini angisetshenziswa ngiyadasidwa kuphela akho nto efakwayo phakathi mhlawumbe kufakwa imbali noma yini kodwa Mabiyela ey'ntweni enkulumeni noma esenzweni esifana naleso uyaye uveze phela kukhulunywe into ilungiswe ngeke ngikwazi ukuthi mina ngcono ngihambele wena uma ungayiboni njengendoda angithi uma kwekhaya uyikhanda lekhaya kuyaxoshwa libhekiwe phela manje hayi phuma lo musukudlala ngami mntungu wena amaphutha akho usiwabona ngoba sengihambile ngisekhona ebaleni ukubona bengiwabona kodwa ngingekho sure ngoba awukakayitholi complaint eqhamuka kuwena hayi mntungu amusukudlala ngami ungitshela ubizeleni lana nansi complaint yavela ukuthi umama full package nje but wena ubumenza ifinish ubungamsebenzisi nje nhlobo ngoba uzuyasho ukuthi ubefana nje nenkomisho ebekwe lapha engafakwa ngisho imbali hayi uyayisho khona besijabulisa kodwa usho kuphi ukujabulisana umuntu usho kuphi mhlawumbe ukujabula imali yebo hayi financially ngiyavuma ngihambelana nawe nasekameleni futhi lutho baba uqhwasha lobungishaya ngawo hawu ngiyobayobela eceleni kwakho lokhu ushaya nje ngoqhwasha usuqulekile usukhathele wena usasemusha kodwa bekufanele uzameke ungithena noma ingamanzi nami kuze ngibone ukusho ukuthi ngihluleka la hayi usudlala ngaphuma usudlala ngami Mntungwa uveza umama ukuthi ubumshaya nje ngenduku eyodwa nayo futhi engaphelele ubumsikaza then mase sikaza ngempela ngilale ngiyobayo bakusekuseni ingakho ngihambile ingakho ngiphumile usho ukuthi Mabiyela ngibe ngicela bandle ukuthi kodwa ungizwisise kahle umuntu uyelashwa phela okay ngizobuyela kuliphika ikhaya khona leyona leli esikulona lezi ayingana zingidingi lapha hlezi zingicooperation no siswa ukuthi umama wayengenzi kanje umama wayengenzi kanje angikwazi ukuthi ngenze izenzo ezazenziwa usisi asifani okay ke kulungile ngoba ngiyakudinga ngicela senze into eyodwa uma usangidinga ngicela ukukwakhela umuzi eceleni izingane lezi zizohlala lapha sifunela umuntu ozoyigada zizokuvumela lokho ngoba phela uyazi ukuthi uyitoto sangakanani thola ukuthi ngiyapheka ekhaya awukho zikhona mayibuye esikoleni ayikudla ukudla kwami ngoba kuphekwe yimi zifonela wena Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphina kuphi la ubukela khona le channel siyibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9 so wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you uma wenza lokho uzobe donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iphambili asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani wena wazi amandla akho nokusupporta nje ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana kurong kakhulu lokho
lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi, uDlala Matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa. Namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, bo ukhona siqala, usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.